uSinenhlahla Mbokazi obeneminyaka engama-25 ubesechithe iminyaka ecela kweyisishagalolunye ehleli kubo kwesoka lakhe leli eligcine limbulala. Ngokusa kwangoMsombuluko kwatholakala isidumbu sikaSinenhlahla sinamanxeba okugwazwa kanti esesoka lakhe silenga kwenye yezindlu egcekeni. Umndeni kaSinenhlahla uthi wagcina ukumbona ngesikhathi kufika isoka lakhe lizomlanda ngesizathu sokuba beyothengela izingane zabo ezimbili umfaniswano wesikole. Mase ngivuka ekseni ngibuza ukuthi uSineka zabuyeni. Bathi cha uzobuya kanjani ubaba ingane ukuthi uyohamba naye lesigele ukuthenga ingubo. Ngizwe ngikuta la egcekeni aphume lo wakwabe ethi mase emgwaqeni ungena umfana oqhamuka phakathi kwegulu. Athi umfana uSineke selimele. Udadewabo Sinenhlahla uthi into ebexabanisa umufi kanye nesoka lakhe ukuthi umufi ubesebuyele ekhaya. Bekungekho uxabana bebenakho kodwa benokubanga ukuthi usebuyile usehlele ekhaya. Ngoba nje bese nokufika njalo njengathi siyahlangana nasekhanda ngane ukufika ekseni imini ntambama ikhathi lokhu ilandelana. Hleli ke uthothi baba ngalokho mhlawumbe ukuthi hawo kade ngikubona manje ufuna ukuthi ngikubone futhi bekuyilokho. Ngokusho kwemeya yomasipala uMfolozi, izigameko ezifuze lesi sezithanda ukwanda kule ndawo kanti isigxeke kakhulu lesi sigameko. Sekuneyikhathana eyiningana cishe kule ward esikuyona ku-ward 8 isigameko sesithupha lesisenzakalayo. NgoDisemba besikade sine-awareness campaign awareness la ebesizoxoxisana khona nabantu bize ama-stakeholders ahlukahlukene ukuba sizobona ukuthi singalwa kanjani naleli dimo, ngoba kuliqiniso ukuthi umuntu wesifazane owesilisa kumele amvikele uma enowesilisa uzazi ukuthi uphephile, kodwa namhlanje sekuyaphenduka owesilisa uyena osebonakala eyisilwane kumuntu wesifazane. Umasipala uthe umndeni uzothola usizo lokululekwa ngokwengqondo kanti uSinenhlahla uzofihlwa ngesonto. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguNozipho Xaba ngibika ngaseMbabe KwaMbonambi enyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal.